Ngiyazi ukuthi iningi lenani kaze libonise udokotela ukuthi ivulwa kanjani i-condom. Ngicela ukunibonisa. I-condom usuyithengile usuwazi ukuthi usize alright. Yebo i-condom ino size. Enye video leyo check ngeke ngayenza indaba yama-condom no size. Yebo kodwa siyazi ukuthi nina abaningi niwela into this average size. Yebo usuthengile-ke i-condom yakho usuyilandile eklinikhi usuyilandile noma ikuphi la uyithola khona, it's okay, they are all safe makade ihlale kahle nje la kade ihleli khona. Uthi masufika-ke ubheka amasayini ukuthi limele yini yonke into kahle, ayikho indawo enesayini yokulimala, imbotshana ethile noma okuthile okubona ngekho kahle, ungayisebenzisi leyo condom. Mase siyabuya size la noma kade ihlele elangeni noma endaweni enento eyihlabayo noma enjalo ungayisebenzisi leyo condom. Nayi-ke i-condom yakho uyayibheka i-expiry date, nayo i-expiry date ayakafika u-2017. Mase uyibhekile-ke i-expiry date nazo into ey'balulekile. Lapho ufuna ukusebenzisa i-condom, asivukeli ngamazinyo ngoba ungayilimaza i-condom. Awuyihlabi ngommese ngoba ungayilimaza i-condom. Asisiki ngesikera ungayilimaza i-condom. Asihlabi ngepeni ungayilimaza i-condom. Kodwa nje uyiphusha kamnandi, uyiphushele eceleni. Mase uyiphushile, mase uyadonsa-ke iseceleni. Udonse, uthi mase uqeda ukudonsa kanjena, uyikhiphe nayo i-condom yakho siyilungele ukusebenziswa. Khumbula mase ulahla ungawukhohlwa ukulahla nalo piece, balahlwa bobabili.